But when especially I'm interested ukuthi kube ne-conversation nayo kuDogo mhlambe. I'm very interested kuba ne-conversation noDogo. One, it's because of her. Yonke into revolve around yena manje. The boy, I'm good. I just can't take it anymore. I can't. Mina engingafisa ukuthi kwenzeke ukuthi ngempela ake kwenzeke le family retreat. Ndingathi kwenzeke izinto kamhlobo. Ubamkhulu bangasethi akayi ku-retreat. I would not stay behind with her because to me that wouldn't make sense. If you want to go home, I mean, Yeah, I want to go home. Umbona ehamba ngingakaze ngihlale ngedwa ngiyibone ngingedwa. Awusekude nalana Jacob. It's a retreat and ngihamba noDogo ngemoto. It looks fun for now. And look up to organize sihambe seku-retreat sithola kuzobe khona i-therapist. I'm thinking ekhaya therapist ayazi bekhona. And uma kukhona ama-meeting khohle ukuthi le-meeting lizohamba kahle khululeka. Abanye ngicabanga bengiprepare. Wale bengile eGrooville mina ngeGrooville. Bekumele uhambe nami I wonder ukuthi ubani ozofika ubani ongekafiki ngoba phela ngathi sekuyakhethwa manje. Nabanye bathe abafika. Obviously makhona kokuthiwa udlala uzobe khona. Ngingajabula uma sekube khona abantu bomndeni kuphela. I am looking forward to obviously seeing my mom nabo bonke bomndeni. Ngeke ngijabule uma ngase ngufika abantu bangomndeni njengodlala nje. Mangase kuzodlala pause wesizana. Ngingenzani yini engayenza wena ungitshene yini engayenza? Asibuthi uyamhalela. Ngelani? Wethu uyamfuna phela umama esithi uyamfuna. Hayi bo udlala ngabo mama. Ayikho into engizoyenza kodwa nje ngizobhoreka. Yena uzophela udlala bethena ufuna khona noDogo. So I mean it's a perfect space ukuthi bangakwazi ukukhuluma kahle noDogo. So I'm going to be setting it up for them. Sasifikile finally. Indoni village. Sabona. Ntokozo. Bongela Mkhumbeni. Nice to meet you. Bongela Mkhumbeni. My name is Bongela Mkhumbeni. I'm a life coach, executive and business coach. Mas-speakers will come and therapist. Ukusho ukuthi le nto yenzeke ngempela ku-serious. Kunenkinga eziningi esidinga ukuthi sizisole njengomndeni. Noma ngazi ukuthi weekend izoba enough for le nkinga zesengane. And obviously we're here for family healing. And Ugogo has already arrived. And we have basic house rules. Okay. That no drinking will be allowed. Alcohol. Yeah, so feel free. Just feel free. All the refreshments are here. Just take it easy. Say no, just And then if you want to go chill by the pool, you can do you that. can chill by the pool. Okay. Yeah. No Thank problem. Okay, thank you. Those are appetites on the machine. Got it? Angikwatilo. Hayi. Ngeke umndeni wami guys awuthanda ukutshena nje futhi inhlobo. Ayikho umuntu ekhaya athanda ukutshena guys. Sonke sibenza into zethu nje. So kwalo muntu obiziwe la ukuthi vele azositshena zonke izinto sizozenza lana. Like Zweda show. Selifikile usuku lwe-retreat sise-Medilution Wellness Clinic.
ngendlela okuyiyona la kule ndawo kupholile kunomoya oshaya kamnandi. Siyethemba ukuthi uzosisebenzela thina sonke esize ngengxaki yethu la. So sizokhombisa nje indawo kodwa before sikhombisa indawo nonesi bethu bakhona bazothatha ama-vitals bese besenza i-evaluation yethu. Okay, ngicela ukuxolisa ngokuthi sengifika ngiphuthuma ngoba uzalwethu ngale akaphilile. Manje ngithi nje angilokhuze ngiyobona ngithela la ngithi ngihambisela yini. Okay, hayi usekhaya la gogo. Njengabantu abadala sekuyibona abangamele lezi ingane. Ukokuxaba akekho right, kodwa ukubone kubalekile ukuthi abe khona ukuze sikwazi ukuba nesixazululo. Ngethemba lokuthi sosizakala la. Omunye esebenza naye uGoodbongile onilindele lapha ezansi wena nomndeni wakho for i-proper welcome. So mase ni ready ningaya lapha ePaul. Okwamanje thina sisazosala la si-relax nje ngoba naye nangakekho right. Abantwana sobe sibajoyi. Akungiphethe kahle ukuthi akekho right, kodwa ngethemba lokuthi sizothola nosizo mhlambe sibheke noshukela bethu no BP ukuthi kuzohamba kanjani. Sinethemba ukuthi kuzoba right. Wezimanje ngoba ngasho ukuphila nokuphefumula ngaphandle kwakhona, especially kwi-vacation. Guys, uphefumula nje nge-vacation ngaphandle kotshwala. Sisi. Yangani? Sisibuka. Bonana. Hayi bo. Cela uvukise. Uma nodad. Bathukene. Ngathweni. Ngiyalilingele. Ngibona manje la Facebook. Ashokona. Asungaphethi kahloko. Ifocus sisukile ekuhileni nalokuhle okungaka sifocus ekudlanga noma lento esingayidingi. Ukuthi ngifuna udlala uzuyeza yini la ngePaul waphela i-family retreat. Usefemini naye. Ngenyazi. Ngiyakuzwa o. Hayi, la ngenyazi. So I'm calling udlala ngoba phela mina nodwa vele siyazwana ke nje. And I'm trying to make sure ukuthi she arrives lana naye nkosiyami angabe vele ngasezi just suppose sebehlukene noma mbu. And I want to generally by the time that's what I mean the following day like the one she wants to fix things like with all of us and she wants to record that with all of us. But also there's space in between because I feel like we're all feeling like I'm blocking. I'm blocking. I'm going to Yeah, but kuba sebe invite neke no Chico. I hope angafiki ne attitude ezongenza ukuthi ngiphume emoyeni because this is a family thing. I don't want to lose it. Uchikino invitile and I think it's a great idea ukuthi nami ngithole ithuba lokuthi ngiyozwa ukuthi abantu bathini nami bezwe because azizona izitha phela at the end of the day. Unjani? Unjani? Yini? Alcohol no. Unjani? Unjani? Hey nkosiyami uyayizwa intention ukuthi hey yasinda lalela ngayitape la njengoshizi. That's contemplating to control it or talking to eventually. This is the day. I'm going to go. Oh, sikhuluma manje. Go just bye. Go just. I am late. Nobody no. Kumele kwenzekile usimele bakhuluma phela sokusikhathi. Asike sinye lesidlala kubantu bosisi. Let's go. Lapha kunjani?
Ngiyaphila. So while sisahleli kanjalo nodladla kuvutane kufike omamkhulu everyone but I wish bebefike earlier than this mhlawumbe bizokwenza ukuthi ngayigcine ngiyithola kulelo take ngikulona njengamanje. Nevin ukumalume wena noma ngumsindo kanti senimphuzisile awubanga umsindo la awubanga umsindo la Yafika la yinhle indawo angifuni ikhuluma iphutha yinhle indawo kodwa mangibheka le ndawo akuyona nje indawo ongamane uze nje kuyona uzohlangabezana lezi inkinga engizobhekana nazo njengamanje. Kazi ngicela nihambe niphethe utshwala akugeni kwangempela. La no mina ngomile ngomile sifuna le suke si si okay hlaleni asamthatha utshwala sami ambale ngifika la ngihlala masabe sengumini njengamanje emqondweni wami ngiyathatha ngiyabeka kodwa futhi anginaso stress kakhulu ngoba akukho mina ongaphakathi kumina nengikwaziyo mina into engijabulisa ukuthi sizohlangana sonke kodwa manje awuphethe yiloko nje sikuqondweni wami ukuthi kazi yozala nkomono. Beautiful, sengakhuluma naye about you and I and the issues akhona nje phakathi komnawo. Ngiyafisa ukwazi ukuthi what's the one thing yenza ukuthi hlezi kuhleka phambili kuyeke move. Hayi sisabanga nje abahle more like sisters mina noNtokozo from the first time ngiqala ukuzwa le ndaba le. I think we can both agree ukuthi nature yakhona like ayikho right and how it happened. So nje iqala ukufika kumina indaba yokuthi you are actually in a relationship with my mom ayifikanga ngendlela right ngoba usizo yaphambili there are times angifungambanga la understand khona ukuthi uthanda and iminyaka we cannot run away from the fact that ungamthanda umuntu omncane kunawe ungamthanda futhi umuntu omdala kunawe but indlela okwaqalela ngayo ikwenza ukuthi kungabi right because I'm sure now if you were in my shoes mhlawumbe thola ukuthi mina sengifola love noma wakho there is something ongikwazi ukuyithatha. Yeah, okay, so because I'm not in your shoes. You're not in my shoes. Eqinisweni ukuthi enene udlala uthwasa ekhaya and mungabe uthwasile ekhaya ugcina usuyingane yakhona and now njengoba sejona noma I feel like angazi ukuthi ngimbeke kuphi even when speaking to her ngifeel ngathi kunezinto ekumele ukuthi ngikhulume kunezinto ekumele ukuthi ngingayikhulumi kunendlela ethile ekumele ukuthi ngi-addresse ngayo like iyane lento evele ngenza ukuthi ngikhathale makumele ngikhulume naye. Ikhona yini-ke i-way forward so that mhlambe kuqaleke kabusha yabo because now I have some of my reasonings of ezinye izinto ebezenzakala. There was fights ngishaya and you never actually sat down and said hey I'm sorry njengoba kwenza uNtokozo ukuthi angishaya ngisathwasa angisekho manje emfehlweni sekufanele ngibhekelane mekuthi uyayiqala lento yakhe ayenza ngisathwasa angeke ngize ngimyeke. So when you said no spa fine, how you reacted? Esikhathi ususa lo yamsindo loyana ungithuka the whole week leading up to ukungishaya. What was happening? What happened? Awukhumbuli ukuthi you accuse me ukuthi mina ngimemeza ukuthi wena uyidemile uyabhema phambi wakho. You did that. Ngihleli nawe kanje lapha ngihlelele uSimane. Ngeke mhlobo some things you need to admit ukuthi wawurong ungibeka isandla wawurong ungithuka wawurong ungigaza. Because you lied.
Wow, shame. In denial. Of what? Yibona lento engayifuni ukuthi Of what? wena ungithuka the whole week ungibiza phosela muntu. Tell me so, ngasho vele manje. You have to leave. Untokozo njengoba esivele ngamuntu evuma futhi ukuthi ngiyisona. Wabheka lezonhlengqondo. Naye wahamba egula ohlala nomakoti oshadile mekufika indoda yakhona bamshushumbise bamise hotel. So ungathi kanti eminye iminwe ibheke kuwena. She doesn't live in a glass house. So there's nothing new. Umkhonto masukwazi ekhaya kangathuki ngaleyo ndlela. How are you okay with You know what happened. You know what happened. When I was with Godwani, according to my dreams, funny ngiphume sengiphothulile wathi ayikho into enjalo. When? Wathi ayikho into enjalo. Yes, mina secret according Awusugqoka impahla zakho lapho nihambele niyele endaweni No, you lying. Washawa kuphi wena? Umthwazo washawa nina niye ekhawasi kodwa wawuthwazi. Wafaka amabhayi ekhawasi. Wena uthatha amabhayi wakho washiye phansi uphume uhambe endaweni. Ngikufonele ngikubuza ukuthi ngiyanda kwenzakani. No, wawungaqedi. Awudoni la. Kuleya mabhayi. Kwanza unishiye amabhayi akho phansi uphumele amabhayi abomvu ugqoke impahla zakho nihambe nendaweni noma ungalali ekhaya. Exactly. Isifasela lokho? Hayi ngeke. Okay. Nathi ngakholelwa ngelinye ngakubuza ukuthi uhamba kanjani wena. And I think what makes it worse ukuthi ingidine kakhulu is the fact that baqale lo mjolo wabo bethwasisana. Like it doesn't make it right. I call you smart. Leave that out. Waphumula amabhayi wawabeka phansi wahamba nomana lana ka-antivate ngakufonela ngathi dada ukhulula kanjani into ezedlozi uhambe noma uze ulale ngaphandle There was nothing there. What dada, I am drunk. I'm telling you it's wrong. You don't do that. Awashiye amabhayi phansi uhambela ngaphandle ubuthwazi ngakufonela ngakutshela lokho lokho wathatha ifoni wena wayinika uma mina ngafonela uma esengitshela ukuthi uhlangana khona nezinto ezenzakala kwamathwasami because manje wena you it's like you were chaperoning me. I was not chaperoning you were don't do that yenzile mina into right ezozini ngizenzile izinto zami ngayiqeda nginesigodlo ngiright nto ngiright so over manje I feel like should asikho at a stage where she balances. We would never balance. By the look of it, yes. And I think sekwanele and sengifuna put price. I don't know. Angazi noma sokwazi siphinde sibe right, but as for friendship, I can't be friends with someone who's dating a man. Let's be honest. Because if Nami bengise kasule nzake mhlawumbe ngitsana noma wakhe, I know she wouldn't accept me. No families, man. Hey, umndeni. Lo mndeni wethu ke unenkinga kakhulu. Njengoba size nale nkinga yethu mhlambe mase kuthiwa imoya isiphakeme kukhona bavuka izinto zabo ezokungaphili kahle usizo lukhona netherapist yethu ubongile ukhona siyathemba ukuthi sizokwazi ukuthi asisize enkingeni yethu esinayo nabantwana anti kusifikile yebo dad njani Ngizwa kunokuthokoza kakhulu mangibona zonke izingane zifikile ngoba bengingathembi ukuthi bazophelela ngothi lwabo ngiyajabula ukuthi noma kuukuthi sizozama impilo ukuthi sibe muhle emoyeni usilele ngisathi wena wethu nelungelo lokulala angilalanga mina uthi ngathi banda ngibona umsana modaba nje ndakwethu ngayi ukuphi manje akumani ngishele ndakwethu ndakupheleni
guys are very, like I got drunk is very drunk. Uqale lani ngokuphuzwa ke? Ayi indaba yotshwala iyona eyinkinga kakhulu. Noma umuntu umuntu onekhanda elithe ukwehla, kodwa mase kuphuze utshwala kwenzeka izinto ezimangazayo. Ungabusazi ukuthi hayibo. Kanti ngempela kwenzekani? Sawubona weside. Bekani. Sawubona weside. Bekani. Side. Side. Bekani. Weside. Manje side mina ngabe ngikhuluma nawe uwenza kanjani? Ukuthi Anthoko. Uma. Ngokusini kwami isibosi. Bengi-expectile lokhana kena but ngaphinde ngangamnaka because I'm just like vele uyiphuzele. Ngokuthini kwami futhi yabona manje inhliziyo yami unewayiphetha. Sathi nono. Kunjani? Ukhiphe imali. Yengathi ukuthi wena ukhiphe imali. Mina ngikhokhelwe imali? Hawu wathi wena ongile kakhulu. Msemeqala izinto eyenzayo yazi mayiqala ngokuthola ngazi ukuthi angaqeda ngawo umuntu la and also say false things ezingekho futhi nakhona zakudala mhlawumbe ezinye so angifuni mina leyo nto kumina Lalela, hey, is the photo finished? Amaqiniso muqiniso manje aphume ngoba lalela malume no bona Ngiyangena-ke la ekuthiwa kuyoxoxelwa khona. Uma ngingena ngithi uma ngiyaqalaza umuntu ongigqamele kakhulu Anthoko. Yaqala inhliziyo yathi xifi kodwa ngase ngithi inkosi ngoba into engiyizele la iyodwa ngizela ukuthula. Nanokuthi kunomsindo nje vese angikwazi ukuthi uqalephi. Uqale kanjani? Uyawufica nje vese umsindo uphezulu. It's enough. It's so that yeah, let's talk about the Guys. I'm saying. I'm shy. Hayi uthukeni indoda. Angifuni ukukhuluma iphutha. Yabo uthukeni ungamthathi kancane. Yabo impama engiyinika ochicken. Yo. Hayi ngizwile impela bengathi impela ngishawa ngesandla. Angazi yenze kanjani kodwa uchicken. Mama sana sengimezile kakhulu mama sana ngisho udoda awusho. Manje shaya usayi usukushaya. Ngiyaxolisa. Njengoba i-therapist uqala kanje njengoba sekuqale nje ngempi. Vese kuzophetha ngempi. Ayisekho into ezolunga. Mafuna lezi njani ngithi ngiyavuma ngiyaxolisa. Wayikhuluma lento Ngidale. hayi kulungile sekukuthi nje mina ngigwenye ushaya ingane ojola nayo uthi uyayithanda bachicken ingenzeni kwena wena ngane ngenzeni kwena Hey,